Ake nikhulume ke bosiba likhulu sizwe uthi nithini. Yabezulu empeleni sifuna ukuphanga ifa lakwaMbhele. Ifa lakwaMbhele? Awukhulume ndoda ufuna ukuthini? Cha Ntabezulu ungamangala empeleni ngifuna ukusebenzisa nomkami uThabo uDola. Hey khuluma sizwe ndoda. Empeleni ngifuna umuthi wentando. Ukuze umkami akwazi ukuthatha uMbhele amenze isofa lakhe. Ukuze siqede ngalo mndeni. Vele umndeni wakho mningi ngibona indodana yabo encane kuphela. Ngiyezwa ndoda yamadoda. Yize kulukhuni kodwa ngizozama ngayo yonke indlela ukuze ngifeze amaphupho enu. Hayi singathokoza kakhulu Ntabezulu. Ngizothatha lapha ke Sibalikhulu. Ntabezulu, sikhanda abalozi. Wena bahamba sabemnuka bengase ungehlule lutho. Wazi mina ke wena, lalela ke. Lo muthi uzosebenzisa kanje. Uzoshisha ezandleni. Kuyadinga futhi uthamthini ukuze lo muthi usheshe usebenze. Hawu, uSikazi senihamba njalo? Impela sesiyindlela baba. Ndodana, uzomphathelani ubaba edrobheni? Ngiphathela umnandi. Okay, ungalibali ke ndodana. Hawu baba, wadlala ngengane engenamali okuyazi izongihlupha phambili. Lokho akuhluphi nkosikazi. Hambani nisheshe nibuye ningalibali. Ekubuyeni kwenu kuzoba nendlela okufanele ngiyithathe. Okay baba, sozama ukusheshe sibuye. Okay ke seniyohamba. Ngiyabonga. Okay. Oh, kunje la. Phakathwayo. Niwukubaba washona ilanga ungafikile. Ya izinkwa zashoda la esitolo ngisebenza ngabantu madoda. Hayi phangisani madoda, phangisani madoda. Ya uzani madoda, ngilinde nini? Knock knock esitolo. Hawu, ngabusanokho makhelwane ngeke. Niyaphila kodwa makhelwane? Sivukile makhelwane, singezwa nini? Yini imikhuhlane lena esihamba nayo? Hayi lokho makhelwane singamahlala khona, sesiphila ngakho. Awusho-ke ngakusiza ngani? Cha makhelwane ngifuna isinkwa, ngifuna ukuyophunga itiye. Phela okwami sekwabo kwezandla. Hawu makhelwane, wathi kwakho kwezandla, ufuna ukungitshela ukuthini? Baqinisile uma bethi umenda uthunyelwa gundane. Ngangengivumi ukwendela kulo muzi wakwaDlamini bekhona oMbhele. Hawu, waphupha emini makhelwane ilanga libalele. Ngicela ungangizwa kabi makhelwane. Khuluma makhelwane, ufuna ukuthini? Kahle kahle kwaba yiphutha ukuthi ngigcine ngenzela uDlamini etiye. Empeleni ngangidalelwe wena. Hawu makhelwane, somthini uDlamini yena? Hayi ungayihluphi ngaloko, somfihlela. Hawu makhelwane, uMazondi ngizomthini ke ke yena? Hayi khululeka ngaloko. uMazondi yena amanzi amancane kakhulu. Ngiyezwa nkosazana kodwa musu ukuzenza ingane, thina sokwenza into yethu sobabili. Hayi kulungile ke nkosazana makusho wena. Ngicela unginike isinkwa makhelwane engaze ngificwe intombi yakwaZondi. Hayi khululeka ngalokho, ngizokunika nje isinkwa ngaphandle kokukhokha. Awu ngiyabonga makhelwane. Hayi sengiyokushaya ucingo ke nkosazana. Usuyosala kahle. Okay, ube nendlela enhle. Awu ngadla mina uMbhele omkhulu. Ngadla ngasaqala. Awu indaba le ngixoxela amagwaba bechubana phela. Yimi kahle lo. Awu ngadla mina mntakababa. Awu. Ucela uzoyishaya indukwini. Awu ngiyazi le. Indaba le ngixoxela amagwaba inkosi impela. Awu izinto ihamba kahle makunje. Hawu wathi nguwe baba. Nkosikazi wenza itiye. Ubona ngani ukuthi ngilambile? Hayi khululeka baba sengiyaqeda vele. Awuzwa. Awusho ngilami. Wamanje lapha mpela. Hey baba ubuyazi, ngihambe kahle kakhulu, yonke into iqondile. Usho ukuthi isitolo sizobe sethu ngempela. Awu baba kunjalo, akujiki. Hawu mkami yabona musho kanjalo. Sho usebenza impela isikhanda balozi. Phela baba. Kodwa manje into esisele ukuthi siketule uMazondi. Uqinisile impela lapha nkosikazi. Phela manje sisithole impela lesitolo lesi. Lalela ke baba. Bakhona mina engibaziyo abangisheshe baqede ngoMazondi. Yabona mkami utho njalo. Ngapha amaseko. Shona kubo labafana lapha. Yebo. Hayi sikhona singezwa kini. Hayi angikho busy ngakwazi ukubona. Okay. Usale kahle. Baba kutshelile. Hawu, sokwenza njani futhi mngami? Hawu, umpele phela ofonayo uthi ufuna ukungibona. Hawu, musho njalo mngami. Ngapha amaseko. Shuthi ibambe ngakho. Kodwa baba ngizoqala kulabafana ke bengikhuluma ngabo. Hayi kulungile nkosikazi, sengokubona ngawe usubona. Hayi, ake ngiqoqele izitsha ke ngihambe. Sesibuyile baba. Hawu, yini vele ngimbambile sonke lesikhathi? Hawu baba, ngabe usujahe kakhulu ukuthi uzuya khona. Ngikhulume kahle nawe ngathi hambani nisheshe nibuye. Emva kokubuya kwenu ngizothatha indlela. Sale usuyehlisa umoya baba. Ngehlisa umoya mfazi, utshela ngithi ngehlisa umoya. Hawu baba, sale usuthetha phambi kwengane, ingane izothini? Asikho isidingo sokuthi uthi ngisale ngithethe phambi kwengane yakho, ngoba uyazi ukuthi iyona le ngane ebanga ukuthi nibuyele ethi nidonsana idolobha lonke leli abantu babukane, ngaze ufunge ukuthi nibahle. Kanti nibahle neze. Lalela la, ngiyahamba ke manje. Sale upakishe lezi mpahla. Ngabuya lezi mpahla engapakishiwe, uzongithola kahle. Awusho, uyamazi lo mama wakaMbhele okuthiwa uMazondi? Ya ngiyamazi, lo nesitolo. Yini ndaba? Ya, ngisho yena impela lo, ngifuna ungibulalele yena. He? Uthini? Uyazizwa ukuthi uthini wena? Ya, lokho engikushoyo nje mfana wami, ngifuna ungisize lapho nje. Ukuzwa kahle ma. Inkokhelo yanele. Hayi cha phela ngezwa ngawe ukuthi wena ufuna malini. Kodwa kwamanje nginemali engango 5000 rand. Hey mama lo, uyadlala phela wena manje. 5000 rand. Hey hey hey, ukubulala umuntu akufani nokubulala umaskiti. Lo vele ushaya nje maqedana kuphele nje kanjalo. Hayi, kuzomela ukhokhe wena. Hayi ngisho ukuthi ngizozwa ngawe ukuthi wena ufuna into engakanani. Kodwa khona yena ngimfuna efile. Ufuna 8000 rand. 8000 wamarandi. Yo. Lalela ke mama. Uma ufunela umsebenzi wakho wenzeke, kuzomela ukhokhe. Bangenjalo, khohlwa usandile. Hey, mntanami, ayikho into engizoyenza, kulungile ngoba yena ngimfuna efile. Ungesabi ke ma. Inkokhelo uma yinhle, hayi nomsebenzi wakho hayi uzoba grand. Hayi kungaba kuhle ke lokho. Manje awusho, ungakwazi ukukhokhela ngohafu nginikezele khona njengamanje. Ya, hayi kuzokwenzeka kodwa ke kuzomela usheshe uqedelele ukungikhokhela into yami. And lalela, angizwani nabantu abaphatha abanye abantu ngokungcolezo. Thembeke. Hayi khululeka ngizokwethembeka mfana wami. Akuphuthume kuyokwenza lento nganginumbhele lana ukuze ngikwazi ukuthi ngibe ngilibazise. Hayi kulungile ke mama, ake ngiyowaqazisa kubuye ungiqinise into yokwenza. Ya, ake ngigxume ngishintsha nalento engigqokile, ngithole no-TK ngimfake entweni intwana senze. Ubefayiza wena. Hawu, bathi abantu ngangibulali ngenzeni? Mama lo, nakho sikuphathele khona. Hawu, ngana ngangibulali impela ngenzeni? Ngibulali mama ngiyakuphumuza. Ayithula ntwana. Mama uphumule kade sebenza kusile. Akusabeni msethi selfie le. Ipotile lezi, asibaba. Umama umfelokazi wakhala wakhabakaba waphalaza igazi. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Ha, ngiyalingwa bakithi. Yini kwenze njani? Wahlala nje izitsha engawashiwe. Awuyile impela emfuleni amanzi awakhiwe. Ucabanga uzowashelwa ubani izitsha? Ha, unayimhlola kambe okamanzi uzowasha nazitsha. Ha, ngiyalingwa ngumlana izimpahla ezintsha lezi. Ho, unyoka akekho la akekho unyoka. Faka inzilo. Uyajabula bo, akekho umuntu ozokugumula azokugumula lento. Umphela kanayo imali yokugumulana nalento oyifakile. Awuhambe kuye emfuleni ugumule lezo impahla ushintshe impahla lezo. Beka lapho phansi izitsha lezi uhambe emfuleni uyokha amanzi ngoba ngazi nalezo zitsha ukuthi uzoyiwasha ngani. Habe, imhlola yami yini? Ho, ungayokha nalibhakede elincane kangaka lokuwasha izitsha. Awubuzothatha nasi isigubhu esikhulu, lawo manzi akazi noma azonela yini ukuwasha izitsha uphinde upheke ngawo. Daliwe. Malume ngiyabuza malume. Kodwa muthi kwakudaliwe malume. Kuyacaca ukuthi le nto izodaliwe futhi uthi izodlula enhliziyweni yami. Mhla ngambona umezwa yonke le nto malume. Akulula khona malume. Umshane imhla ngempela le ndaba. Sekuzikhathi zokubuya kwale ndoda. Ehe. Ake ngisukume ngenze into ezoyidla ukuze ngizofaka nalo muthi kaSikhanda baluzi. Ngifuna ukuqeda ngaye namhlanje. Kobusathi noDlamini manje la. Into sesizoshaya umthetho. Hawu, qoqo ekhaya. Hey, shisa nanti ilanga, hey. Awu, usubuyile njalo baba. Hey, sengibuyile nkosikazi. Hey. Ngafa ukukhathala ungiphuthume ngamanzi, nje amanzi odwa nje. Hey, alisephela nelanga belishisa namhlanje. Oh. Bese ngiphumula. Hey. Hey. Afa ukushisa, hey lelanga liyashisa. Hey, ngiphuthume nkosikazi. Ngingafa ukoma, hey. Hey, phuza ke baba uphumule. Hey, nkosikazi, angishisa ukuthi uzokwazi. Hey, amnandi amanzi. Ngathi wemvula. Wathi dwe, hey, ake ngiphumule, hey. Athi shisa ilanga kusile. Hey. Emsethu, lentwana yakho le uTK ngayo futhi iqhubala nayo. Futhi yazi lentwana ngazi kanjani? Hawu, yazi wasizwa wakhuluma ngayo vele ngiyikebule khona manje ngidonse ngiyezwa ukuthi kanjani lentwana. Yazi ngisayazi. Ayifonele bana, ayifonele sizwe thina. So TK. Eh ukuphi? Hawu, ekundusi. Hayi wena uyinyoni mani, indaba ungasho masuvaya wena. Usuhlala khona enkundusi. Awu lalela la sana. Hlala khona enkundusi udobo fish ungaphinde ubuye la ne. Sho hayi uyajwayela wena mani. Yazi ibhari le isisenkundusi manje ayisakho. Ivaya nje kanjalo asisatshelwa manje. Yale ntwana iyajwayela le. Ayifani ingasabuyi le ntwana le. Hayi le ntwana iyajwayela le. Uyabo bayifika la. Hayi futhi nje vele ngikusabuya ngiyazathela nami. Ya ngoba uyitshenile nje uthi ingasabuyi nje. Hayi uyovela ingasabuyi. Umshana phela lo. Ngabe kwenze njani ekuseni kangaka? Hawu mshana, wahlasela kusa nje mshana. Awungiphuthume yini mntakadadewethu kwenze njani? Hawu mshana. Wabukeka ukhala. Yini inkinga kwenze njani mshana? Awulandise umalume, awungitshele mshana. Awungiphuthume. Umamncane. Hawu mshana, umamncane wakho yini manje? Ukwenzani manje? Ungangithethisi. Hawu mshana wami, ukuthethisa uma wenzeni nje khona? Hawu mshana. Inzilo ngoba kade uyifakile usuyikhiphile khona kwalokhu nje udadewethu esanda ukuhamba wena inzilo awusayifakanga uyabona ukuthi bazokubangela amashwa ngalento. Umamncane udahlile wathi ubaba wanayo imali yokuthenga imbuzi yegesi. Hawu mshana, ake sisukume ke singene lapha endlini sibone lo malume wakhe. Awu uma uthi kunjalo awuvele ungithathe isithombe nami ngeke ngibe umphathi wasebhelo yabo. So ufuna ngesigqoko sami. Hayi no ungasabi mntwana isigqoko phela izinto zakhona kumele ngivele ngesigqoko for kanjani? Ayikho inkinga ke sakhipha ikhamera. Ayazisho. Sengifuna isithombe sitswempu la ngizwani nomuntu olokhu enwayinzenzane la uyangithola. Sesethola into yakho lana mina ngizwani nomuntu olokhu enwayinzenzane la setha. Kodwa lento yakho i-right kodwa le. Hey baba, hey angifuni ukuthi ngi-act ngise ngi-expire la ntwana. Unesithombe. So right. Yeah, shaya wena ngalokho ngibuza. Hayi awuphinde sinye man, awuphinde sinye ngishaya ngenye indlela man. Sengishaya ba-act kanjani abantu abashuthayo ba? Ngishaya kanjani? Shaya kanjani? Shaya kanjani? Hawu. Kanti lento yakho ibuye ifuna umvimbo futhi kuze ibe grand. Hayi. Aseze right ithombe ngipha i-deposit. Hawu. Kanti asuvalele manje athi ngiyibone phela izithombe zami zithini manje? Hayi phela fanele uma ufuna ukubona iy'thombe ke ukhiphe i-deposit. Angeke ngikukhombise iy'thombe i-deposit ungayikhiphanga. Hawu, i-deposit yani manje? Hayi ngathi usuyajwayela ke yona manje. Hayi phela i-deposit yokuthi nawe nami ngikhona uhambe ngiyogeza. Ngiyithatha mina imali yokugeza iy'thombe zakho uma ngabe ungasakhiphi i-deposit. Bayazi abantu engisebenza ngabo mina bakhipha ama-deposit bese ngiyogeza iy'thombe zabo bese ngiyababuyisela. Alungile phela laba bakhokhela lalela lawo nantwana uzoyithola kunyoko leyo mali oyifunayo yazi. Yazi ngazongijwayela mina ntwana. Le ntwana iyajwayela nantwana uma sekumele ehambe ehlale ekhokhiswa ngisho emgaqweni hayi hambe ushona man ayikho lento yakho uyajwayela wena. Uqo mshana. Yebo malume. Hayi mshana ungakhathazeki. Ngizovele ngithatha nali igezi bese ngihlala kuyo. Ayikho inkinga malume. Mshana wajula kangaka yini kwenze njani mshana? Hey malume, hayi ngoba ngiqonda ukujula. Ukuthi uma ngicabanga ukushona kamama malume. Le nto ayivumi ukuthi idlule enhliziyweni yami. Hayi mshana. Kwaba buhlungu impela khona ukushona kwadadewethu, kodwa dlulisa lento manje mshana ngoba izoze ikuzacise. Ngiyakuzwa malume. Ngiyathanda impela ukuyidlulisa kodwa akulula ngoba manje sithanda umane inhliziyo embi manje. Uma ngicabanga ngendlela eyenzeka ngayo le nto, sengize ngifisa nokumazi umenzi wayo yonke le nto ngempela. Cha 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 mshana wami. Ungalingi uzama ukuyiphindiselela. Lokho nje wena zitshela ukuthi kwakudaliwe. Malume ngiyakuzwa malume. Kodwa muthi kwakudaliwe malume. Kuyacaca ukuthi le nto izodaliwe futhi uthi izodlula enhliziyweni yami. Mhla ngambona umenzi wayo yonke le nto malume. Akulula khona malume. Umshane imhla ngempela le ndaba madoda. Ey khona kwaba buhlungu ukudutshulwa kadadewethu phambi kwakhe pho. Yini? Nala ekhaya ngabe umama kaZipho akamphethe kahle, ngabe kwenziwa nayilokho. Ey ithanda ukungihlupha le ndaba kamshana manje. Ngathi ngibuka la mfethu kuthiwa kungena Nicolas Cage ngesonto. Face off mfethu. Eyi ngifuna ukuyibuka la mzala, ngeke uyibuke. Ah ngeke ngiyibuke mina mzala. Indaba mzala uyithanda yini? Ah ngiyithandi leyo movie. Uyithanda leyo movie? Ah kazazi uyibone i-face off. Ngiyazi ukuthi ungayithanda ke mzala. Noma kanjani? Awungeke mzala ngithi. Ngeke, avele nina nisiyabantu bama-movie nina. Nikhonza nje izinto zenu emgwaqeni. Gaza nihlala. Aninaso isikhathi niphansi phezulu. Nisebenza emgwaqeni. Wow. Le ngane madoda isibuye yaphinda futhi. Zipho, kwangena wena kwase kuduka imali yami. Ibuyisa ungaziyobhema ngayinsangu. Aze ngithathe imali mina. Hey mfana, le mali ngiyazi ukuthi ithathe wena. Ikhiphe ibeke la ngiyifuna njengamanje. Mina bengishilo baba ukuthi imali angaze ngiyithathe. Ay ay ay, yami ingane bengeke iziyenze nje leyo nto. Vele wena sikhotheni wena uvuna unyoko. Ukuphikela ngisho uyenzile into untshontshile. Kodwa ngelinye ilanga kwasayena unyoko lo uzokhalela mfana wami. Indaba ngaso sonke isikhathi mekulahleka imali usola umntanami, indaba ungasoli yena umshana wakho lo. Angihlukani nomntanami mhlawumbe yilo lelisele litshontshele imali. Angithandi lento lokhu nithi umntanami umntanami, angithandi leyo nto. Ngiphathele kabi mina, ngeke ngize ngiyimele lento kamama umshana wakhe akayitshontshe imali. Akakhohlwe nje ukuthi ohlala nami kulo muzi, ohlala nomshana wakhe. Asha, ngikhephela namhla ngiyibhemela. Amane uhlala yena lo muntu engane yakhona khona la ekhaya ngoba senguye ingane yala ekhaya. Umntana makuseye manje ngikhokhe ngisho ngoba ngiyazi ngoba manje mase kukhulunywa kanje. Abantu abasezohamba la ekhaya ngenxa yami. Inkinga kodwa le. Noma khuluma kuyami. Ngathi manje mina ngithathele imali. Ingubo zami ngihambe, ngihambe, ngikhathele noma lumovuna umshana wakhe. Ngeke. Bangivunele yami nami ingane futhi ngalokho. Umuntu uvune yakhe. Ngibuyela nayo idiski. Ngicela ukuhlala ekhaya nje mfethu isizungu ngithi angiyiphothe ngiwashe amehlo ngibabuke abafana. Hey. Manje ngisuka bro. Ngisuka ekhaya kade ngidlalele. Kade isizungu mfethu lezi insuku. Manje sigele uphusha kanjani? Indoda. Yabo uzoqala isibhalo. Insweni. Akulalwa phela uyazi. Ya mfethu phela uma ufuna vele ukuphasa vele kufanele ungalali. Ayade ufike na. Ngisade ngifike kusakhanya ngibona sekuqala kuba mnyama ngibukela ibhola. Ekhazwala le mina kanje zithini? Eish. Jumela mzala namazi jumela nje. Wena vele waphi? Ikhona lo kade ngithi ngiyomchecka nami mzala la. Eish. Eish. Mzala nathanda ukuhamba. Ilanga lishisa kanje bafethu. Liyashisa nelanga. Hayi ngeke bafethu. Mina ngibhoco baleni sashaya umoya la phansi. Ade ngizele. Hey. Okay mzala. Hey. Hey umseti phela lo. Hey kanti safika kanjani isithombe la ekhaya? Hey. Yaze ngajabula mangimvayisela njengamanje. Hey. Othi ngimvayisele njengamanje ngimvayisele. Pastor. Mama Zulu, sengiphinde ngabuya ngithi ngizokubona. Ish, mhlawumbe ngaphela nokoma nje. Hey ngane yami kubuyazi ukuthi kubheda kanjani kulezi insuku. Nabantu abafuna ukuzothenga ku-quiet nje kule store. Ha. Kodwa uyabona ukuthi ususicabangela wena wedwa manje. Hayi khululeka mfana wami. Uyofika nje ngolwesihlanu uzobheka mhlawumbe kuzobe sekungcono. Kambe wathi nakusento engakanani? Ha. Usho ukuthini mawuthi kwasento engakanani? Wena usazi ukuthi ngikolota 3000 rand. 3000 wamarandi? Hawu ubuthi uyadlala. Hey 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 hey, emaZulu wakhona. Lalela, ngikunikeza izinsuku ezintathu. Namhlanje usombuluko. Ngolwesithathu ngizobe ngila. And angilindele emaphuzu, uyangithola? Yebo sezwa. Eish, ngiqale ngisho ukuqaleka awukho wena. Hayi awukho ngane yami. Eish, kanti unani wena? Hey, ukube ngangazi ngaba ngibulalanga maZulu, hey kwaze kwanzima ngikukhulu emhlabeni. Cool. Sure, cuz. Sure, cuz. Kazi zithini kazi? Ucingani kazi? Hey kazi. Lesithombe esicingayo la mfethu ngasasibona. Angazi shona. Kazi siphi leso sithombe leso okhuluma ngaso? Kazi khona isithombe esincane besila endlini kanye nalesi lesi manje sengibona lesi kuphela. Angisasiboni sona lesi. Kazi usho siphi lesithombe lo mfana ogqoke ikepisi? Wena kazi ogqoke ikepisi yini kwasibona? Leso sithombe mina ngisithathile phela kazi ngasisa kumnikazi waso. Umnikazi waso kazi? Ya kazi kumnikazi waso yindawani? Kazi uqinisile amazi umnikazi wesithombe? Ya ngiyamazi umnikazi wesithombe yindaba kanti. Cha phela kazi manje uyamazi umnikazi wesithombe shuthi uyamazi umntwana mama kazi. Awusho na kazi kanti lesithombe wena wasithola kanjani? Hey kazi. Lesithombe kazi julile. Phela lesithombe ngasithola ngesikhathi kudutshulwa umama. Lesithombe sawo kumuntu lo wadubula umama kazi. Eh, uthini kazi? Njengoba ngisho nje kazi nginjalo mfethu. Ey, angikholwa ke lento mina. Umsebenzi wayengayenza kanjani lonto? Hey kazi. Ngoba ngisho ahlahle umnikazi walesithombe uyamazi kazi. Phela kazi umngane wami omkhulu lo. Umngane wakho kazi? Ya kazi. Manje kazi singamthola kanjani kazi? Kulula asifane njengamanje. Usho kanje mzala? Ya mzala. Asivele sihambe ke mzala. Eish. Thinqona ibhluke kazi. Rosto. Hawu wathi nguwe baba. Awuhamba kanjani nkosikazi namhlanje? Hey, kuyabheda la. Indaba abantu abathengi. Hey, namhlanje ezinye. Sanda kusuka lo mfana la usandile ezongisabisa uthi ufuna imali yakhe. Ungigalele izinsuku ezintathu. Uthe mangabe nje ngingamniki le mali yakhe ngizombona kahle ukuthi ubani. Ini? Njengoba ngisho nje baba. Hayi, ngeke yenzeke lokho. Kufanele umtshele ukuthi awunamali. Bese kunzima ukuthi ngimtshele nami bese ngisaba. Malala mngani, yazi khona into engicabangayo. Yini le mfana vele singamhambeli phambili nje siqede ngayo. Kuphela nya nya nya. Uyakhuluma ke lapho baba. Yabona ke icebo elihle kakhulu lelo. Yazi ngikamkhuleka ungesabi. Phela makwasa ngephandle. Uyazi-ke nawe futhi. Njengamanje ngiyabuya sanje ngisho nami into engcono ukuthi uzohlala nawe la. Angazi ko. So hey mina ngisibulala ngogwala. Hawu, awusikhubala ovana. Ungajahi uzomazi. Hayi mina ntwana ngisibulala ngogwayi la. Eish. Shota ngenkantini. Sawunayo inkantini lapho. Lalela lawo nantwana, uzoyithola kunyoko leyo mali oyifunayo, yazi? Picture yangikaya phela lento yakho le ukuze manje khona inombolo engifuna ukuyidala ey'ncane futhi khona izinto engifuna ukuyihlanganisa. Hayi ntwana, isiphi inqondo osuyiphethe manje? Ngathi usuhambela phezulu manje, usuyangifihlela inombolo manje. Futhi ngeke ngibe nalo uthatho kuwe. Hayi mfethu, yini? Ufuna ukuthuna ziphi vele? Nawe uyazi insimbi umuntu akalinikwa kalula. So wena ufuna ukuthuna ziphi vele kanjani? Mfethu msethu ungesabi lento ezokubuyisela yona ntambama. Hayi ngiyaqala njani? Hayi ngiyakuthemba ngoba wena ngiyazi ukuthi ngichathelo wena. Awu, awusho-ke msethu lesi sithombe enginike sona ekuseni. Sikhona, ngigcine ngisifaka lapha, angazi noma ngisikhiphile, ngigcine ngisifaka la. Oh, nasi, nasi. Indaba ufuna ukusenzani? Awusho-ke Sandile, nambulelelani bantu? Hawu, Zi, ukhuluma ngani? Lalela la Sandile, asibuzani la uyangiphendula. Hawu, Zi, yazi mina ngisadidekile, ukhuluma ngani manje? Hayi wena ngiyabona umuntu avele ebhema uqalekile wena. Uzongithatha ngogwayi wena, u-anti le ngikhuluma ngaye. Yazini mfethu lalela mfethu, ungazokhuluma indaba yakho mfethu. Umama wambulalelani mfethu. Bafethu, uma wakho mfethu yazi kwawena nje angikwazi nje uma wakho wena ngingamazi kanjani-ke nje ngiqala nje kwawena nje. Mfethu, wothi ngikukhumbuze. Uyakhumbula umama kaMbhele nambulala ingane yakhe encane? Ngiyakhumbula mfethu. Manje nanimbulala nicabanga nani ingane yakhe ngezikhulile. Bafethu, lalelani ish ish ish. Lalela la Sandile. Thina ngincika usibiza ngabafowenu. Mhlawumbe nkosi ngisafuna ukwazi wakwenze njani ngempela uzobulala umama mfethu. Eish man, eish yazi bra wami, yazi sasithunyiwe mfethu, eish. Sandile, nanithunyiwe. Ya bafethu sasithunyiwe mfethu, sasithunyiwe. Nanithunyiwe naninobani? Eish mfethu, ngangibani nale ntwana TK mfethu. Mfethu nangichathela. Ubani vele inkunzi wayengithumile? Eish man, eish mfethu yazi sasithunyelwe umama mfethu okuthiwa uMazulu lo osehlala khona kaMbhele mfethu. Eish. Eish. Ilo doda lo mama phela kazi lona. Mazulu yena yedwa lo kazi. Kazi uyena. Akekho omunye uyena lo Mazulu lona. Manje mfethu awusho-ke ke. Singamthola lo Mazulu mangathiwa siyombheka khona manje mfethu. Eish yazi mfethu, eish ngicabanga kanjani ngoba umuntu ohlala esesitolo vele mfethu ngicabanga kanjalo. Hey kazi asithathele nje hambe uyosikhombisela uMazulu. Se manje angithi angizongenza next bafethu. Yasambe, asambe. Ngangenza next bafethu. Se se Hawu Sandile, manje besikhulumela insuku ezintathu, angikabi namali mina. Lalelani mama, asizile mama. Awusho. Uyamkhumbula uSibongiseni? USibongiseni? Yebo ngiyamkhumbula. Uyambona ukhulile sebuyile ubele wena. Awusho, wambulalani umama? Ngixolele ngane yami, ngangilingwa uSathane, nami angazi ukuthi ngangenzani. Lalelani, ungalingi ungibize. Hawu ngane yami ngixolele Nkosi yami ungangibulali ngizokunika noma yini oyifunayo. Lalela ungazilingi uqala ucela uxolo into ongeze uyithole leyo. Wabulala umama wangihlukumeza ngihlala nendoda yakho ubaba usuzocela uxolo kumina. Kuyimanje ngingaka ngazi ukuthi ngikhule kanjani ngikhulele phi ungalingi uze ucela uxolo. Ngane yami ngiyakucela khehla ngicela ungangibulali ngizokunika yonke into oyifunayo. Hayi thula ntwana umama uphumule kade sebenza kusile. Umuntu kazi. Kazi ubulala umuntu kazi. Hawu, ngicela ungambulali mfethu ngiyakucela bra wami. Ngicela bra wami please, please man bra. Kazi sheshisa sabe. Ngikubulala mfethu ngiyakuphumuza. Ah, mfethu.